Guys, please subscribe and help the channel get to 100,000 subscribers. Welcome to Amavenzo to TV. It's the Betway Premiership. Mamelodi Sundowns 3, Cape Town City 0. I'm joined by the straight talker. It's the hustler. Akushuka coach wala. Akushuka coach wala. No sugarcoating. Akushuka coach wala. Yeah. Yeah, asabi phela thina. Yeah. Asabi thina. Asabini. Sikhuluma straight. Yeah. Yeah, asifuni umsebenzi eTlorenkop. Yeah. Sibeka straight. Siyasebenza la sisebenza khona. Ngiyakuthola. Asifuni umsebenzi eTloren ngoba abanye bayasaba abashuka coach ngoba bafuna umsebenzi eTlorenkop. Yeah. So manje thina sibeka straight. Ah, thina sibeka straight. Thina. Thina sibeka straight thina. Yeah. Yeah, sibeka straight. Yeah. Babethu ngicela sizweni uhasta. Ngicela sizweni uhasta. Oh. Yeah. Hasta uyibona kanjani igame? I-game was good. Yeah. I-game was good. Angazi uManqoba ufuna simtshele or ufuna simfundise ukuthi abokhulisa umuntu awabeke ebhenchini. Yes. Lo muntu ufuna ukuthi simfundise. Yi-coach yethu mara ngathi ufuna simfundise kokunye. Njengale scheme lesa asete against Polokwane City. Yes. Bengekho lento leyo. Bekudoti. Bekasidelela. Cabanga siqede sikena shot on goal. Because si accept lokho. Bathi sithi hayi our coach was busy trying that and that and that ashuka coach la. Sibadala uma singaka 12 years lapha kuSandawana. Yes. Yeah, 12 years akumerit kuSandawana. Qala khona lo muntu lo. Yes. So ashuka coach la. So that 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 le scheme lesa set against Polokwane City bekasidelele. Manqoba. Ah, bekasidelele uManqoba. Yeah. Namuhla beka usindile ngoba siyamsupport is our coach. Yes. Namuhla usindile ngabe udliwe namuhla. Bekusenzakalani? Hell will be loose. Yeah. Hell will be loose. Today. Hell will be loose. Today. Because uyazi ukuthi i-CV yaBenny McCarthy isetafuleni. Uyibona nayo, uyibonile nayo. KuSundowns eTlorenkop. Yo, ikhona, ihleli etafuleni, uyibonile naye. Uyibonile ihleli etafuleni. Uyibonile. Hey madoda. Angasenzi so, asibantwana abancane. Yeah. This team is not a small team. Sundowns is a big team. The biggest. Cabanga uqeda umdlalo zero shot on target uyasidelela mos. Hayi. Zero shot on target. Hayi. Oh, insult le. This is a really insult le. Unthukile. Awu. Unthukile inhlamba. Ifane ukuthi umuntu akuthuke ngomamakho. Yeah. Same. Zero shot on target iSundowns. Hayi. Best team. Hayi. Yabona namuhla, yabona namuhla Sibo. Sundowns idlalile. Yeah. Sundowns idlalile and okunye engifuna ukusho ukuthi oh congratulations to uMofokeng yedwa ku Pirates. Hayi bonke. Nginandaba nabo bonke. UMofokeng yedwa. Oh, nginandaba nabo bonke. Lo mfana uyadlala. Angeni ukuthi indaba ngiyabazi bazokhuluma. Bathi hey wena uyakhuluma. Hey lona akayazi. Hey inini uMofokeng uye yedwa. Unkota. Naye umfana lo hey Nkota. Tito. Hayi hayi ambulance le petrol 5 liter. Ambulance le petrol 5 liter. Oh uTito sase uTito somna hey magesi iphushile namuhla. Yeah. Ubrother Nabi usenkingeni. Ngakutshela nini ngathi brother Nabi please don't burn the kitchen. Uzohamba lo baba lo. Unzima. Almost namuhla, almost magesi imudle namuhla. Akadliwanga. Hayi badraw 2-2. Badlale 2-2. Almost. Sindile. Almost. Sindile. Almost. And enye into engifuna ukuyisho ne. Enye into engifuna ukuyisho ne, it goes to uManqoba ne. Yeah. Ukuthi ngiya understand beka bekafuna ukusebenza nabo uFolz. But bengibuza ukuthi la South Africa why isinga empower our own brother boThabo Senong. Yes. Bring them on board instead of ukuthi ulande umuntu eGermany ubuye naye la aboThabo Senong. Bakhona. AboThabo Senong bakhona la khaya. You empower abobhuti bethu lana, uyabakhuphula, kuyasetshenzwa yonke into imishi, but ulande Folz asazi uzosishela one day ukuthi why yena a decide ukula, because ushilo wathi ufuna ukusebenza nabantu abahumble, shot uFolz uhumble. Yeah, but mina ngithi imessage eya kuManqoba, angeke sikhuze kaningi, sikhuza kayi-one Not kayi two. Kwesi-2 angeke kube mnandi makaphuma la. Ya, kwesi-2 angeke kube mnandi. Manje siyahamba siya le e-FNB. Kenzakalani e-FNB? Ah, sowina lapha, sowina lapha. Against the Chiefs. Amsobho loyo. Against Brother Rabi. Rava Vachingaro lo, ranga lo Mr Makola amaningi, so ranga mara once kwenzeka e-FNB sabuya ne-lose. Ngizwile, ngiyahlebela, Thibozi. Okunye ngifuna ukukhuluma kakhulu ngoba okunye ngikhipha information e-deep. Impihlo. Ya, imfihlo esi-deep. Hleba ngasihleba. Ukuthi uKhuliso Mudau uya ku-Wydad. Oh. Hayi, ngiyakushela, ngiyakuhlebela, i-contract kanje expire yakhe. Ya, uya ku-Wydad. Uya kurulana. Ya, uyahamba. And enye into, waluza against Kaizer Chiefs uMancoba. Ya. Kenzakalani? Zomenzani uManqoba makangadliwa against the Chiefs? Oh. Lizamenzani mpho? Usho awuphinde futhi. UManqoba Mngqithi makangadliwa yiChiefs. FNB niyoyenzani hasi? Siphume ku Black Label. Black Label. Ya. Uma uManqoba Wow, wow, wow. uManqoba wasemzimkhulu. Ya. Uzohamba ohlaba imbuzi, ahlale nabakhayiki, baphumule. Abuyele. Angeke abuye ku-Sundowns mangaphuma, angeke sikwazi ukudliwa ngulabantu labaya. IChiefs. Haye. IChiefs. Komele siwine mangadliwa laphaya. Ngiyakutshela. Aka resign. Aka-resign. Aka resign. Ya, njengoba ngikutshelile nini ukuthi ubrother Nabi akusi-coach. Yini kana? Sezaqala ziyavela manje. Yini kana wena? Unabi. Unabi yini? Unabi akusi-coach. Unabi yini? Unabi banalo mngane wakhe maplamba, bafikile e-South Africa, ayikho into abazoyenza. Ya, ayikho into abazoyenza. Kufana namanje uRivero we-Pirates. Kose abonge uMofokeng. And enye into, kunenye isapota ebhakani elikhuluma enye into lathi kose sihloniphe uKhoza, singakhulumi ngoKhoza ngabe sizokhuluma ngoKhoza. Asimsabi. UKhoza usese ku-PSL, uyi-chairman ye-Pirates, mara bonke nabo lo ubani lo we-Chiefs bathatha ama-decision. UHugo Broos bakafika la South Africa wathi uyaqala kubona i-country lenama-chairman lathatha ama-decision ku-PSL, ku-league. Njani, kanjani lento leyo? Angeke ngimhloniphe mina until yena a-step down. Bekanenkinga ye-health, abantu bakhe bathiza step down, wahlala yena, azange afuna ukusuka, azange afuna yena kose abhale incwadi eze-South Africa nathi ngiyaresigna, ngihlala phansi, ngiyaphumula, ngizomhlonipha lapho. Mara manje angeke ngimhloniphe. Never. Angeke. Never. Bangathi, "Hey, umhloniphe lo muntu ngoba ibhola la South Africa lakhiwe uye, lakhiwe uye." Kwenze njani? Hey. Kwenziwe njani? Nathi sifikile manje. Kabuyela, ifikile manje. Kabuyela. Asideleli. Ya, akabuyelo angathi bathi kose sihloniphe yena ngoba yena dala akhe wakhe ini, akahamba ekhaya, ahlale nabazukulu bakhe, akhulise abantwana bakhe, akhulise ama-grandchildren wakhe. Isikhathi sakhe siphelile. Ifana noDanny Jordan noDesiree Ellis. Kubanyana banyana. Isikhathi saDesiree Ellis siphelile. ADesiree Ellis mngane oDanny Jordan, babeku-Amanda Dlamini ebhentshini. Baqala ngalo bhaka sibhizi, siyadliwa, siba i-laughing stock. Amanda Dlamini ubekwe ebhentshini, lo bhaka lo ufaka amanye amagoli, unga-understand kwenzakalani ngoba uDanny Jordan is calling the shot still. UmDanny Jordan, isikhathi sokuthi abolokhu aboLucas Radebe bakhuphuke. Finish and sharp. Kumele ngemesha la. Namuhla. Eish, yabona ngibe nenkinga, yabona nginenkinga. Abaningi. Ulo udlalile. Sundowns. Ulo uRibeiro. Wasimdlule. uRibeiro udlalile, uRibeiro udlalile. Yabona uRibeiro. Udlalile shasha. Bebathi kumetshiso bomako. Ufikile and asikaqedi la, sisabuya. Thank you, Star. Yabo, asidibane Saturday, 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 FNB, masiyodla steak.